Ngiyakhuleka magumbi amane omhlaba, ngiyakhuleka kwiy'ndlondlo ezinhle. Indlondlo lekhulumayo umntwana ohamba namakhehla. Sanibonani. Ubani ositshelayo? Ubani osibonisayo izembatho zethu? Ubani onelungelo lokuthi angasibonisa izembatho zethu? Ubani futhi ngempela ngempela ongakwazi ukuthi akutshele ukuthi nasi isembatho kufanele usigqoke, nasi isembatho kufanele usigqoke, nakhu ini. Zonke izinto esiy'gqokayo siy'thatha kuphi? Amajazi wethu siwathatha emaphusheni ethu. Siyanikezwa emaphusheni, siyanikezwa izembatho, siyanikezwa ubuhlalu, siyanikezwa iy'ntambo ukuthi masiyiphothe siyifake ezandleni. Uyanikezwa noma ngabe yini leyo suke sinikezwa yona, siyanikezwa. Kwesinye isikhathi bazofike bakunikeze uyibone uyigqokile, uyayithenga, uyahamba uyayibeka laphaya, uyabika ukuthi hhayi nayi isifikile, sengiyithengile, sengiyitholile, sengiyenze nje. Uyakwazi ukuthi ukwenze kanjalo. Mina ngike ngithi konke engikubonile mina ngakuthenga, konke engakubona ngakuthenga. Engingazange ngikuthenge ila ngingazange ngikhone ukufika khona, amandla angazange aze akhone ukufika la engifisa ukuthi afinyelele khona. Makhosi, kwesinye isikhathi ukuthi uma ungabe uyinto uyibona ulokhu uthi uzoyithenga uzoyithenga, kuhamba isikhathi ungayithengile. Kodwa futhi uma usuphinde uyithenga iyiyo bayayamukela nje kahle. Ziningi izinto amalokuzana izembatho esiba nazo, iy'phika esiba nazo, iy'ngubo esiba nazo, konke esiba nakho, amabhayi esiba nawo maningi, siyawathenga. Kuthi ngalesikhathi sekufanele uye emanzini, yilapho okuwasebenzisa khona. Uyawasebenzisa, uyaya ngawo emanzini, uyathandaza ngawo, uyaya ukuyophahla ngawo, uyahamba. Uma ngabe mina ngiyophahla kwesinye isikhathi noma ngiye emanzini, uyazi mina izembatho zami angikaze ngazigqoka kungashiwongo. Angikaze ngazigqoka ngisuke nje endlini ngiphume nje ngiphume ngisigqokile ngize ngibuye, angikaze kuze kube manje angikaze ngasigqoka kungashiwongo. Mina bengingayigqoki izembatho zami, bengiyigqoka uma ngikhuleka kuphela endlini, futhi akekho umuntu obewazi ukuthi ngenza ini ngoba bekuyimfihlo yami. Not ukuthi bengifihla nginamahloni, cha anginawo amahloni, kodwa nje bengazi ukuthi izembatho zami ngizibeka la. Ngizosigqoka uma ngithandaza, ngizosigqoka uma ngenzani, uma ngiphuma ngiya entabeni, bengisifaka kahle esikhwameni sami, ngiphathe njengathi ngiya kwi-picnic. Ngifake into zami kahle, ngizofika entabeni ngiyivule kahle, ngigqoke, ngithandaze ngiqede bese ngibuya. Uma ngiya emanzini nakhona bengenza kanjalo. Ngiye emanzini, ngiye kuphi, ngifake ngibuye ngaphandle kobuhlalu. Ubuhlalu buhlale buhleli esandleni. Abukwazi ukuthi ukukhipha, unikiwe unikiwe ubuhlalu. Noma ngabe yini le engakhipheki but ibhayi engake ngalembatha nje ilapho ebabengitshele khona ukuthi angilifake ekhanda like iduku. Ngangiyifakele-ke lapho-ke ngaleso sikhathi. Kodwa nje ukuthi izinto zami ngihambe nazo edrobheni noma kuphi, cha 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 cha, ngiye etawuni no, bengiy'bekela zona endlini. Manje-ke ngize la, ngize ekuthenini uma ngabe kuthiwa uye emanzini, ukhona okuhambisa emanzini, athi kuwe thenga ilo isembatho esimhlophe, thenga ingubo emhlophe, noma thenga ijazi, noma thungisa ini mase sizoya emanzini. Kulungile yini lokho ukuthi utshelwe kanjalo ukuthi yenza bese uyenza? Mina angikuboni ku-right lokho, angikuboni kukuhle ukuthi ukwenze ngoba thina simbatha izembatho ey'hambelana nemimoya esimbathile namathonga esihamba nawo. So ma ethi umuntu angithungise ingubo ewumbala othizeni noma ini, sengenzela bani lapho? Ubani engimenzelayo? Ngiyacela mntanethongo ukuthi ubhekisise kahle ukuthi masingalawulwa abantu abazosisa emanzini. ukuthi basitshele ukuthi asimbathe ini, ngoba angiyiboni khona inkinga lapho. Uma ngabe ngithi ngiye emanzini, ngizofika mina ngiyifakele u-yellow wami, wena uyifakele u-blue wakho, uyifakele u-white wakho, uzifakele u-black wakho, uzifakele bani bani wakho lo nawo. Ayikho inkinga lapho, izembatho zabantu bakho na nemimoya ekumbathile. So-ke ayi, ngiyacela bantwana bamathonga ukuthi nje number one, asigqoki izinto esiy'tshelwe umuntu. Umuntu nje uwakwabani, uwakwalapho isibongo sakhe, ukuthi yena usephambili, usephumelele, usefikile la esikhathini sokuthi yena useyasebenza or useyalapha noma usenjani. Mina ngicebisa nini ukuthi ngiyacela ukuthi ungalinge ukwenze lokho. Uma ngabe ethi yena ukuphuphile ugqoke, no, why ngiphushwe uyena? Akube yimina engiziphuphayo. Sometimes uyaziphupha vele, uhamba uye emanzini ugqoke leyo nto leyo bese uyayigqoka. Sometimes awuyiphuphi, uyakhetha wena ngaphakathi enhliziyweni yakho ukuthi uthande ini. Kufana nalento yokuthi uzolala khona, ulalelane esigodlweni zabantu. No, asiyekeni ukulala ey'godlweni zabantu. Kodwa-ke usuke ungazi, awulali esigodlweni somuntu, awulali esigodlweni somuntu. Kunamathonga akhe, kunezinto zakhe ey'lapho, ngoba wena mawuvuka ufanele uvuke endlini, uhambe uye emanzini, ngaphandle uma ukuthi kukude-ke la oye khona, mhlawumbe usuka kude, uzokwazi ukubhukha ulale. Ekuseni uyavuka uyodibana naye, uyohlangana naye ngalesi sikhathi asishilo, niyahlangana. Lalapho futhi olale khona uzokwazi futhi ukuthandaza uwedwa, uphahle uwedwa, wenze noma ngabe yini, usho futhi ukuthi hayi, sengiyavuka-ke manje ngemanzini, noma sengifikile, kusasa ngiyavuka. Uyayibona leyo nto leyo? Usemndaweni erentwayo, akusiyigama lomuntu, akusiyisibongo, akuna-surname lapho. Uyaziwa nje, ubikile noma usuke ekhaya ukuthi ngiyobhukha endaweni ethile. Ngiyacela, ngisacela ukuthi niyiqaphele izinto ezikanjalo, ukuthi mawuhamba uya emanzini, hamba phela nawe ufastile, uzame ukugwema izinto, uzile izinto, uzile nje, especially ucansi nje, fanele ulizile kakhulu, ungalenzi. Uzoba clean lapho uyakhona, uzofika ubukeke kahle, uthandeke, bathi mabefika nje begezeka nawe umuhle. Uzama ukuzila izinto ey'thile ukuze uthi uma ubuya uphuphe kahle phela, ungadli nengulube, uthi ukugwema nje ezinye izinto. Nawe uzobona ukuthi hayi, angidli kakhulu, udla kahle, udla kancane, uyathandaza, uyaphahla, wenza konke, uyacela ukuthi ngiyahamba, lokhu ubikile, lokhu ubikile, ngoba bazokhona ukukukhombisa uma kukhona izinto ezi-wrong noma uma kungasuye umuntu o-right lo kufuneka uye kuyena. Uyabona lezi zinto ey'njalo. Ngiyacela ukuthi niphaphame, ningize ningawenzi amaphutha. Kahle kahle amaphutha umuntu uyawenza ngoba usuke engazi, ngeke uvele uwenze iphutha ungazi. Kodwa uma usuwazi, uyizwile le video yami ngikhuluma, ukwazi futhi ukulalela, ukwazi ukuyibona into, ukwazi ukubona ngamehlo amanye kamoya, uyayizwa lento engiyishoyo ukuthi ngempela ngempela iyiqiniso, ukuthi awunakulawulwa umuntu omunye, ulawulwa yimimoya ohamba nayo, ulawulwa amakhosi ohamba nawo, ulawulwa amathonga ohamba nawo nomdali, konke ibona balawula wena. Uma ngabe befuna ukuthi mawuvuka uqhakaze ufake lokhu, bazokunikeza, kodwa bayazi zonke izembatho zifanele ukungena emanzini, ngoba vele singabanikazi bamanzi, singabantu bamanzi, siphile emanzini, sithinta amanzi kukwenzeka izinto. So-ke ngeke baze bathi bakunikeze isembatho ongeke ukwazi ukuthi uyongena ngasemanzini. Ngiyacela abantwana bamathonga nenze kahle, ningazifake ezinkingeni. Ungalingi uze ulokhu uthenga izinto ey'shiwo umuntu, ungalinge futhi uze unamathele kakhulu kumuntu, unamathele bese kuba ngathi ugobela wakho. Awunayo ugobela, awunaye nje ugobela. Umuntu ozokusiza uzokusiza ngaleso sikhathi, bese mawuqeda ukuhamba, eseqedile ukukusiza, kuphelile. Ngaphandle-ke uma ufuna ukumtshela ukuthi hhayi, ngihambe kahle, kwenzeka kanje, kwenzeka kanje, ngaphandle. Kodwa nje yazi ukuthi benihlanganiswe usizo lolo lokuthi naye bekufanele akusize, nawe bekufuneka usizakale. Amathonga akho avumile ukuthi axhumane naye, nani nobabili nixhumane. Ngiyacela nje ukuthi ningalenzi iphutha. Ngiyanithanda nonke, ngiyanithanda kakhulu. Umntwana wamathonga lo, umntwana wey'ndlondlo lo, umntwana. Wenzuza lo, umntwana wamakhosi lo, umntwana ohamba nendlondlo, indlondlo lekhulumayo. Ngiyabonga. Ni-like, ni-subscribe ngaphansi, ni-subscribe. Ngicela ni-like, ni-subscribe, sorry, ngicela ni-like, ni-subscribe, bese niyakhomenta ngaphansi. Ngani sengikhulume kakhulu, ngiyabona ukuthi hayi, sengiqale ngathi ngingena emoyeni manje, kanti ngiyanithanda nonke kakhulu. Nisale kahle, kube kuhle konke lapho enikhona, niphaphame, nenze izinto efanele nizenze. Sukumani, ngiyanithanda kakhulu. Ngihambile mina, ngishayekile, angifuni ukuthi niphinde nishayeke nani. Ngifisa ukuthi nje nithi manenza izinto zenu nivula amehlo. Ngiyabonga.